bengakayitsheni uzobuya phela kumina buthi ungasho ukuthi uzobuya simeza alabasifuna njalo impela ngizothumile hey bona singane bo owami noSipho ane phatheka owami lona lendodana yami baba awuzala baba awu mina ngiyena akazibona ngasemakhaya ukanyawo yena umuntu nje uvumbuka ubaba wakho lombiza ngalomuntu wena owami funa ndawo ngisho ubaba mahazi ukuthi sidlale nje noSipho wena nje uyeke nje ngendlela oyiphatha ngayo ngiyacela kakhulu manje ngibona indoda nami sikhulisa bahambe ithi baba wonke amadoda lapho nathamba isilima ayingeke wonke amadoda lapho ngizami mangithi ngicela ukubuza wethemba uthena afuna ukuthi ingane yakhe ikhula buhlungu yini bikwenza ukuthi ungabuyi ke ekhaya ke indodana yakho sengifike sengilethele yona ke afuni kodwa wena indodana yakhe ikhula ingakwazi hey Unjani mfethu ngiyaphila. Mfethu namhlanje esikoleni futhi ngibone ngathi awukundi ngathi. Hawu wena ufika nje esikoleni ubona abangaphathekile. Phela futhi ngibone futhi ngale nkathi mfethu abantu bonke benabangani na futhi ngibone nje futhi ngihlalene mina futhi right. futhi ayidingi ngani. Futhi awukuright. Ave inkinga zami enkulumo zakho futhi. Bathi mina ngizalo umuntu ongangizali. Ubaba wami lo muntu wena ungcono wena umuntu ubani ngiyayisho into angigongqone futhi usuka le emakhaya nokuthiwa ngohlanga umuntu engamazi ngiyena ubaba wami bona amele uenjoy ngoba sezokubaba wakho elinye labasokole imbuza ipheli Themba awuthemba khuluma nawe nje wethemba khuluma nawe nje wena nje umuntu ngisahlezi nje i-TV suyekile ke manje sulokhu subhizi ne-TV ke manje hayi ikuphi inkinga yakho kahle kahle angithethi ngibuza nje ukuthi nje ikuphi okuhlele ukuthi uzokwenza namhlanje ngibuza ukuthi iplan yakho ithini namhlanje umuntu esifana ufuna kuvuka semabhodweni lapho yapha uzongibuza ngizokwenza namhlanje awumothemba asiyazi la ndini sekunengane nje kufanele usuku ube nento ozoyenza hayi bengayazi-ke le hayi uyangidida lo yazi njengamanje nje ukhuluma nami nje ngibukela ibhola Wethemba give me ibhola Wethemba yo baba ngikhuluma nawe ngithi makutshele nomusa baba wami lalela ngikutshele futhi Asakwazi nokubuka ibhola ke manje. Abona ibhola leli ngelize lithengele ingane uniform. Ngoba afuna ngitshela uma ungaziwazi isikoleni ukuthi kuthiwe nje abade ngiyobabhalisa. Hayi shapa ngicegela yini le? Ngibuza ukuthi yini le? Yini le? Ngathi uyithikisi leli. Uyabona 15,000 lo. What if I win? Phela manje kubhejeni into onganaso isiqiniseko sokuthi uyawina. Ngicabanga ukuthi ingane singalindela ukuthi wena solinda imali ukuthi wena uzobheja. No maka wamelwana sendeyo azuthini. Wena buhlezi ukhathi ayo Themba njalo semgwaqeni njalo Themba sengibukela ibhola nje manje ngiyabheja ngithi ngizama ukuthi ngizama. Hayi phela Themba ukwazi ukushintsha ukuthi uzoshintsha wena uzoshintshela ukuthi uzohlala endlini sibukela ibhola. Hayi umuntu osifana uzazi ufunani. Awuzazi ufunani awuzazi. Ngicela ukuthi ungilalele. Ukuthi Themba ngiyacabanga esikoleni ingane uyazi ukuthi zifunda ngeuniform ngeuniform yakela besuka khona bathe babanika isonto Themba singabazali sobabili angithi ngathi mangichaza ingane ayikwazi ukuthi vele ifike khona indawo esike ngafuna umuntu onano matric nawo ocikizelayo yazi ngikwenzela umusa ngizohlala endlini nami nje manje ngisakwazi ukuba nepeace ngifuna ipeace nje ngibuyibhola awuqhubeke namabhodi lapha ngifuna ukuba nepeace kahle kahle hey baba wami shuthi mina anginayo peace anginayo peace endlini mangikhuluma ngezinto zengane la endlini ipeace ayisekho mase khuluma ngezinto zengane now
Lawa classmates bethu. Ngikunjani? Siyaphila. Ezolo bekumnandi esikoleni. Ngizolo wathatha isikole ngivela phakathi ekhanda. Hayi wena usithanda isikole. Kahle-ke nawe uzenza into engcono ngami utshela ukuthi mina ngithanda isikole kanti unjani. Kahle bo usuyaphoqa nini? Hayi, Yabona guys. ngiyaphoqa. Hayi bo kahle mafethu. Ngihamba 21 March nanothi namhlanje. Namhlanje usuku olukhulu futhi kuyinto. Namhlanje ade kulela amalungelo ethu ukuthi yokuqala ilungelo ukuthi nabo sibe. Wow, usho njalo. Hayi bo amazi. Amanga wesisi namanga. Yabona masakhuluma ngengane kusashaya umoya kahle futhi angisawuthi ngizathola endlini ngibonga ngcono le yami ngiyakwazi na sengiyakwazi ukuphuma ngibona izingane idlala lapha makhona lengane yakho lenye futhi yabo ihambile uhambise kubaba wakhe uthenga uniform akathenga uniform yalapha emakhaya ngifuna ingane zigcwala la Hey, hayi futhi kwenze ngempela akunakukhulisa ningane zamanye amadoda angeze ngiyenze lo nto leyo ngeze ngiyenze lalela-ke webhuti eyami ingane mina ngeke ngihlukanise wena nengane yami ngilalela mina ngeke ngihlukanise wena uzoyithanda njengoba usukuthandeka ngoba lo muntu okhuluma ngaye yabo owami wena unomali 20 years ubungamenzeli owami izinto efunda nge-uniform ethengele wababa nawe kuzomele ukuthi uzame hey wena ezongisho ukuthi lengane yakho lenemuza ozawekhaya nentombazane yaze ngondle mina ukwazi lo angifuni ukula endlini yasesineka angifuni endlini ngiyachaza angifuni angifuni ngizingihliswa yini nethemba ngihliswa ukuthi nje yonke lento ekhulumayo iyukulima awucabanga ukuthi ubaba walengane othi wena awuyifuni no imakuchazela Themba makuthi umuntu onomqondo ngicela izinto engishoyo kade ebeyithengele bengabandlulula ukuthi ingane ayizali beyithenga 12 years wonke eyithengele ingane mfo wena usudlula lo nyaka wodwa ukuthi uphandele ingane zombili kumuntu ebekukhulisela kufanele ukukhuliselele lo muntu ingane yiwazi ukhuluma ushedi nje ukhuluma nonsense la endlini angazokhuluma ngenye indoda la endlini kwanele ukuthi ngizihlasela endlini imisihle ingane angithi ngifuna endlini uphindze wenze njani uzongitshela ngathi sokhuluma sesidlala endoda nje abanye awuphikile emabhodweni lapha sesidlala endoda nje manje ayangibhedela manje ayangibhedela manje oh baby cishe ngaphuza naye idariva angibuka ngaphela mina izolo Themba phela inkosi zala endleleni enqunqulu bahlezi bebuka amabhola nawe uhlezi umuntu sehleze kuyibhola nje engathandi yo hey hayi yabuya inkosi yami yabuya izojesu futhi namhlanje umuntu uzolala edle kamnandi ngoba la ikhaphe no 15,000 awusema ngikhuluma nawe indawo ngiyakujabulela nje uyangiziba indaba inkinga yakho mani nemali wethemba nesikhulumisi mani nemali wethemba nesikhulumisi nina ibo mani nemali ngibamba nje ngibonele phela team yakhe iwinile lana wethemba shiqiniso yamangithiwa abantu base bephumelele baphaka ngoba sewuthemba babano 15,000 baphake mabasikhulumisi manje wethemba yehleza ngimtshela nathi ngabona uBetway awusona ischeme ini ngeke ubheje ngo5 rand wena usucazoba no 15,000 hayi cha shame unomosile nomosa khuluma nawe yile ayibo into yebo wena ngithile yile awuthemba yini yile Mathemba into zabantu besifazane lezi kuzona sifaka nifuna ukuzitsamelanga lapho empedeni ifunana yile Themba yathanda ukulokhu silwa into zami lezi ezingisi uyenzani lento le uyenzani ubuye kuzowenza lamanyala la endlini yami noma sangikhuluma nawe yile ubuye njalo yena ngithandela yile lemvuthu lemnyama yile man ngikhuluma nawe sawazi ukukhuluma manje musa ngikhuluma nawe ngithile
zothando hamba ngesitimela zothando